Bonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Kunensizwa engibhalelile la. Umfowethu wakhala ukuthi-ke unenkinga yokuthola intombi. Kodwa-ke khona intombi ayizamile wayishela. So le ntombazane ithi kuyena ayikakabi ready ukujola kwamanje. Kodwa izomazisa lapho isi-ready. So umfowethu uyaveza ukuthi uyazifela ngale ntombazane. And-ke inkinga manje sithe impela umlindisa isikhashana. So befisa ukwazi ukuthi esimeni sikanjalo angenze njani. Kodwa kubhalile umfowethu wathi-ke sawubona Mqeqeshi wethu. Ukhuluma igama lakho mfowethu ohlala eBluff, una 21 years old. Mfowethu nginenkinga lana yokuthola intombi. Kukhona intombazane engayishela manje yathi ayikabikho ready ukujola. Kodwa yathi uma Esekulungele izongazisa. Uyaqhubeka umfowethu uthi-ke ngiyayithanda le ngane manje isingilindise 3 weeks. Ngiyathemba ukuthi ungangisiza. Wayivala lapho umfowethu. So ngamanye amazwi umfowethu wena uhlele ethembeni lokuthi le ntombazane izobuya ize kuwena izokutshela ukuthi-ke ayibhuti-ke mina sengiready ukujola manje. So uhleli kulelo themba mfowethu. So uma sihlala phansi nawe sebenzisa ingqondo nje mfowethu, do you really think ukuthi ngempela le ntombazane izobuya kuwena izokutshela lokho? Cha, ngeke izitshele lokho, yabo. Funda izimpawu intombazane ekukhombisa zona. Ngohlezi ngikusho lokho ngoba kubaluleke ngendlela esimanga. Umuntu kumele umfundo usakhuluma naye ukuthi cha lo uyayishaya ngawe noma akayishaye ngawe. Inkulumo nje ayidideki nakancane. Lento sokuyizwa ikhuluma iyona, yabo. So funda izimpawu intombazane ekukhombisa zona. Ngamanye amazwi wena mfethu ikubambisa udonga le ntombazane. Yabo intombazane iyayikutshela into mfethu ngendlela eziphansi. So ihlale ethembeni lokuthi inkosi yami uzozifundela wena emva kwesikhathi ukuthi cha ayigcwele ngawe, yabo. So but wena mangabe uhluleka ukufunda izimpawu lezo uyazithole usuncenga, yabo. Kudala kwakuncengwa mfethu, kwakuncengwa intombazane yayincengwa ngendlela esimanga igcina isivumile. But manje isikhathi esesiphila kusona asisafani njengakudala, yabo. So kumele ukwazi nawe lokho. So esikhathini samanje mfethu mangabe uncenga uzigcina usuzifaka enkingeni ngoba if umuntu ekhombisa izimpawu zokuthi agcwele ngawo asikho isidingo sokuthi umncenga ngoba awazi ukuthi uzokwenzani wena mangabe uqhubeka umncenga. So kunezigameko eziningi ezenzekayo manje ezibanga ukuthi singabukhona nathi isidingo sokuthi siqhubeke sincenga abantu besifazane ngoba mangabe wenze njalo ingagcina sikuvulela necala ingane yabantu. So funda izimpawu intombazane ekukhombisa zona. So ungazithola uncenga wena esimeni esikanje ngoba kumele kuze kufike la khona intombazane ikutshela ukuthi cha futhi angigcwele ngawe angikuthandi ngicela uhlukane nami phansi. So akumele kuze kufike lapho la uthola khona lawo mazwi anzima kangaka. So wena mfundi umuntu usakhuluma nayo tsalo akagcwele ngawe umuve on impilo yakho. Uyothuka isimanga mfethu ukuthi maningi ngabo amantombazane afisa ukuba sothandweni nawe. But mfethu ngeke phela ezele kuwena, ngeke ezele kuwena, yabo. So ngihlezi ngikutshela ngithi wena uyisipho esibaluleke ngendlela esimanga. So as much as uyisipho akuwona wonke umuntu osithandayo lesipho isona. So ake sithi nje le ntombazane ezinye yezipho engazithanda ngoba yabona wena uzothi usalindile nje ukuthi ize kuwena izokuthatha isi-ready-ke manje ukuthi singajola uzitholele wena futhi uthi khona umjide ekhiyana naye. But kuwena itheni kuwena ayikakabi ready. Bese wenze njani inhliziyo yakho isiyaphuka usuphatheka kabi, yabo. So nje usigweme isimo esikanjalo dlulela phambili maningi amantombazane ozowathola afisa ukuthandana nawe, yabo. And kumele wazi ukuthi-ke ukuzithola intombi akudingi ukuthi uzube nemali, yabo, ngoba khona abanye abantu abashimayo umuntu uyashima azabe na-25 azabe na-30 akakaze abe nayo intombi. So abanye abantu baze bakholelwa ekutheni kumele uzube nemali kuqala kuyima uqonyo. Cha, mawuhluleka uqonyo manje noma usunemali uzothwala inkinga. Baningi abantu abanemali but uthola ukuthi abaqonyiwe, yabo. So nawo lawo amantombazane azithole ezakubona ingoba adonswa imali, yabo. Uthotha umuntu ayimthandi intombazane but ngenxa yokuthi unemali igcina isiza ke. So nawe ufuna ukuba sesimeni sikanjalo uthola ukuthi kunabantu badonsayo abangakuthandi but bathanda izinto nazo, bathanda imali, yabo. So ufuna ukuba umuntu okanjalo uyakwazi uqonywa manje ungenalutho and mawusunemali futhi uqonywe khona kunjalo, yabo. So ungathi ukuthi una 25 thothi intombi awunayo, yabo. Uma uthi sesimele sikanjalo ila khona kumele ungibhalele ngokukhulu ukusheshsha ngoba kusho ukuthi inkinga leyo
ekomele i-attend ngokukhulu ukushesha yabo, ngoba usuke usumdala lapho, usuke usukhulile, so ukuthola intombi akumele kube inkinga ngaleyo ndlela. So ngoba ngisho ngathi imali usunayo uyoqhubeka ushime khona usunjalo usunemali yabo. So mfethu usamncane yona 21 years and kusamele baningi abantu osazohlangana nabo, kumele ufunde kodwa impawu intombazane ikhombisa zona yabo. Nje intombazane iyayikutshele ngeziphansi, ihlale ethembeni ukuthi wena emva kwesikhathi uzokwenza njani, uzozifundela umcabandlaye ayigcwele ngawe. So kumele ukwazi lokho mfethu, ungaqhubeka upresse ngisho umuntu umbona ukuthi hayi akayishaye ngawe yabo. So move on, but bakhona abantu ozobathola inqwaba mfethu, njengoba kutshela ukuthi ngeke amantombi awabhaliwe phela esiphongweni asingili nafuna ukuthandana nawe, wena kumele ukhulume nawe. Aliphela usuku mfethu ungayibonanga nomuntu eyodwa ochazayo yabo, noma u2 noma u3. So ngamanye amazwi wena nje ozibambezelayo, so ungastaki umuntu oyedwa yabo. Isikhathi esiningi uthola ukuthi umfana ubheke nje ufocus kumuntu oyedwa, uthanda yena nje, ufuna ukuthandana naye kuphela, ushayela yena, uthola ukuthi uyakuchitha. Zama nabanye mfethu, njengoba kutshela ukuthi ababhaliwe phela, ngeke uyibone ngomaka ukuthi hayi le yayishaya ngawo. Maningi namanye mfethu ocabanga ukuthi ngeke aze athandane nawe, uthola ukuthi uma ekubheka ayachazeka but impela ngeke ezele kuwena yabo. So kubalekile ukuthi ukwazi lokho. So mina yabo njengoba una 21 mfethu, ziningi izinto ekusamele uzenze yabo. Mina into engifundisa yona engifuna uyazi, angikufundisi ukuthi mina uthathe wonke umdlandle wakho uphonse abantu besifazane noma emantombazaneni, cha ngifundisi lokho yabo. Njengoba una 21 uma ukuthi usesikoleni mfethu, either usecollege noma usenyuvesi, kumele wazi kahle kamhlophe ukuthi incwadi zakho zihamba phambili, number 1, amantombazane le ngemuva. Uma ukuthi awufundi unebhizinisi lakho ozama ukulenza, kumele wazi ukuthi ibhizinisi lakho lelo lona number 1, amantombazane le ngemuva. Ngoba intombazane iyafika, intombazane iyahamba futhi. So ufuna ukuthi ufake umdlandlo omningi entombazaneni, emva kwesikhathi isiyakushiya ibhizinisi lakho alisaphumeleli. Faka umdlandla wakho wonke entweni wazi ukuthi le iyohlezi nawo yabo. So amantombazane mfethu ayafika ayahlala aphinde ahambe futhi yabo. So kumele ukwazi lokho, ungazithola usumosheka ibhizinisi lakho ngenxa yokuthi uthatha wonke umdlandla. Mina ngihlezi ngikukhombisa mfethu ukuthi into engikufundisa yona mncane mfuthu ongawufaka abantu besifazane, but uthola umphumela oyisimanga, umangalisayo yabo. Mangenza isibonelo, ngihlezi ngikutshela kwena ngithi asikho isidingo sokuthi ukhulume nentombazane 3 hours wonke ebusuku chat into engayindawo, uthola ukuthi uzulale ngo1 ekseni. Asikho isidingo salokho yabo, ngoba mangabe wenze njalo ukhombisa ukuduka lapho, ukhombisa ukuduka ungazi ukuthi kumele wenze njani. So ngaleso sikhathi wena uyazi ukuthi isikhathi sokuphumula leso, isikhathi sokulala, hayi ukuthi umosha idatha lakho, umosha isikhathi sakho nemali yakho yabo, isidingo singekho. So uyazi ukuthi keep it simple nabantu besifazane and uthola umphumela odlula laba abafaka wonke umfutho wabantu besifazane yabo. So kumele wazi futhi incwadi yona ihamba phambili, nebhizinisi lakho lihamba phambili, intombazane le ngemuva yabo. So ungazitholi ususenkingeni ngenxa yokuthi uthatha wonke umdlandla wakho ufaka abantu besifazane. Intombazane iyafika ihamba, kumele uhlezi ukwazi lokho yabo. So ungazithola usuprioritize intombazane over incwadi zakho, ngoba egcineni uzofeyila noma ibhizinisi lakho ligcine ngasaphumeleli. Kumele ukwazi lokho. So mfowethu wena ulindile la uyolinda futhi ukuze kubuye ijuba likaNoah, of which ijuba lelo elingeke libuye yabo. Nguvele eceleni wena luwe phansi lolu donga lentombazane ekubambise lona, qhubeke nempilo yakho yabo. Ngoba njengoba kutshela very soon uzothola ukuthi khona umjito ekhiyana naye, but wena itheni kuyena akakabredi ukujola, but khona umjito esikhiyana naye. Qala uphuke inhliziyo, uphatheke kabi manje, kanti wena ohlule kuyifunda incwadi ivaliwe. So amantombazane mfethu kwesinye isikhathi ayaye akutshele ngeziphansi, akholele ekuthenini mhlawumbe wena uzozifundela emva kwesikhathi, cha ngiyishaye ngawe yabo. Njengoba ngisho ukuthi akumele kuze kufike la khona intombazane itshela ukuthi cha ungichazi bhuti, ngicela ihlukane nami, akumele kuze kufike lapho. Ifundisa kude ukuthi hayi lo akayishaye ngawe, but nawe indlela owenza ngayo, oshela ngayo, iyona uyayithola ukuthi igcina isinciphisela amathuba, ngoba usebenzisa isidala. Uma usebenzisa isidala sokushela, umuntu umbona nje usuyamtshela, usuyamncom bese uyamtshela ukuthi washa kwacima uyamthanda yabona. Uma benze njalo uzibeke emathubeni phela nawe ukuthi intombazane igcine sikuchitha, ngoba yabona njengoba ngihlezi ngitshela ukuthi umuntu uma intombazane uma ufika kuyona usuyingakwazi nanokuthi umuntu okanjani. So nayo kumsebenzi wakho ukuthi uzame ukuyinikeza isikhathi sokuthi nifundane ukuthi lo muntu zikhiphani ngayo yabo. So ungaveli ufike entombazaneni uyaconfessa uyayithanda kwasha kwacima
ngoba izogcina sikuphendula impendulo ongayithandi, kanti emva kwesikhathi ukwenza izinto ngendlela efanele bezohamba ugcina usuyiwina leyo ngane, yabo. So ungatatazeli, ba smart mfethu, yabona mina ngiyi-town planner mfethu. So as town planners we are strategic, so nawe kumele ube strategic mfethu entweni oyenzayo, usebenzise ingqondo ukuze izinto zakho zihambe ngendlela. So move eceleni liwe phansi lodongo olubambile udlulele phambili. Le ntombazane i-ready ikwenza isilima ngamanye amazwi, so nawe ungavumi ukuba isilima ngoba into ongayona leyo. Yoba kutshela very soon uzothola ukuthi hayi khona umjida ekuyana naye, and into ekumele uyazi ngeke izibuye kuwena izokutshela ukuthi hayi sengi-ready manje sesingajonga, ngeke kuze kwenzeke lokho, yabo. So move on mfethu, maningi amathekeni agcwele ngawo, but ngeke aze akutshele phela wena uma ngabe ufocus kulo muntu ongayishayi ngawo. Baningi abantu mfethu abafisayo ukuthi hey Nkosi yami ngizitholele yena, yabo, but ngeke beze kuwena, umsebenzi wakho loyo ukuthi uyakubona. So ngiyathemba ngizwa mfethu. So uma ngabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ufuna ukuza umbono wakhe, ungaya ku Facebook ufike usearch umqeqeshi wensizwa, ufike ungibhalele lapho noma ungibhalele ku-email le ngizoyishiya ku description yale video uma ufisa ukuza umbono wami ngenkinga yakho. Sharp.